Bazalwane, ngiyazi ukuthi ngikholiwe uNkosi uJesu. Nami singabazi isivumo senzo kwakho. Wonke umzalwane la at some point sake sahlala naye saxoxa mayelana nensindiso yakhe. Ngiyazi ngiyalazi ivangeli. Ngiyazi ngiyawazi ama-verses ekumele umuntu umpointe kuwona amachaza ivangeli. Ngiyazi ngiyakwazi ukubhala i-testimony yelifingqo even in 30 seconds. You can just summarize it and say it all. But ngabe iy'mpilo zenu zinikeza umyalezo mayelana nesivumo senzo. Ngabe iy'mpilo zenu ziyakufakazela umkholo wenu. Ekhaya bangasho ukuthi ukholelwe kuJesu. Emsebenzini bangasho ukuthi ukholelwe kuJesu. Lokhu umuntu akusho ngomlomo akusho lutho uma ngafakazelwa indlela aphila ngayo. Sithola incwadi kaJakobe chapter number 2. Ngicela sivulele khona bazalwane, siqala ukufunda lapho ku-verse 14 sogcina ku-verse number 20. Jacob chapter number 2. Siqala ukufunda ku-verse 14 verse number 20. Sihloko sakhona sithi ukukholwa nemisebenzi. Verse 14. Kusiza ngani bazalwane bami uma umuntu ethi uyakholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa ngamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi ehlubule eswela ukudla imihla ngemihla bese omunye wenu ethi kuye, hamba ngokuthula uthokomale usuthe, kodwa engamuphi lokhu okudingwa ngumzimba, kusiza ngani lokho na? Kanjalo-ke uma ukholwa kungenayo imisebenzi ufile ngokwawo. Kepha omunye ukuthi unokukholwa mina nemisebenzi, ngikhombisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, mina ngizokukhombisa ukukholwa kwami ngemisebenzi yami. Uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye, wenza kahle, ingani amadimoni ayakholwa futhi athuthumele. Siwulandile. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa ongenayo imisebenzi uyize na? Elizwi likaNkulunkulu ngiyacela sikhulekele. Ngosekuseni siyabonga lethuba uNkulunkulu wethu engcwele ukuthi sihlangane ezweni lakho. Nkosi siyakonfessa the inability yokuthi Nkosi singakwazi ukuqonda amazwi akho ngokwethu, sithintwe yiwo siphinde sishintshwe yiwo ngokwethu. Ora sizile Nkosi phambi kwakho ekuseni sincika ngokuphelele kuye umoya engcwele okuyena okwazi ukusipha ukuqonda okuphelele aphinde asisize ukwazi ukuphila ngendlela efanele. Ngiyathandaza Nkosi ekuseni ukuba wenze umsebenzi ngalo izwi lakho. Siza mina Nkosi ukulicacisa izwi lakho futhi sizibande ukuqonda izwi lakho. Sikulekela Nkosi ukuba ukhazimuliswe wena uNkulunkulu wethu engcwele kulesikhathi. Umenza abe mkhulu uKristu Jesu Nkosi yethu. Siyathandaza egameni lakhe. Amen. Kunabashumayeli ababili abadume kakhulu. Abanye bethu abaningi babazi nokuba kukhona mhlawumbe phakathi kwethu abangabazi labo bashumayeli labo. Amagama abo uJohn Makota kanjalo noPaul Washer. uJohn Makota usanda kuya enkosini emva kokugula isikhashana. Mara ngesikhathi egula uPaul Washer uxoxa isitori ukuthi wamvakashela. And ziningi izinto abakhuluma ngazo, but enye yezinto yasho uJohn Makota kuPaul Washer ukuthi watshela uPaul Washer ukuthi ukhathazekile ngebandla lakhe iGrace Community Church. And into emkhathazayo ngalo ukuthi nakube zikhandla eshumayela izwi kaNkulunkulu masonto onke zama ukulicacisa, kodwa uyazi ukuthi ngaphakathi ebandleni kukhona abazalwane abangasindiswanga ngokwangempela. Kukhona lapho abanegama lokuthi bangabazalwane kodwa abangazani ngokwempela noKristu Jesu. Lana abazalwane bekuyinto ebekade ihlezi ikhathaza uJohn Makota. Ulandela nje ministry yakhe uyathola ukuthi intshumayelo yokuqala ayishumayela eGrace Community Church ena 21 years
kwakuyintshumayela ecaphune lapho kuMateyu chapter number 7 ayekade idimanda noma ekhomba abazalwane ukuthi bayihlole ukuthi ngabe banokukholwa kwangempela yini noma bayidukisile maqondana nokwazi inkosi uJesu. Enye intshumayelo elalelwe kakhulu nedownloadwe kakhulu online because intshumayelo ephoqelela abantu ukuthi ba-evaluate noma bahlole ukukholwa kwabo. Iqhubekile-ke ukumkhathaza lento yokwazi ukuthi ebandleni kukhona abantu abazalwane nabantu abangebona abazalwane kodwa abayitshela ukuthi bayabazalwane. Ukwenzeka ningi ngeyintshumayelo ezama ukuveza ukuthi ukukholwa okusindisayo kukholwa okunjani. Waphinde wabhala nezincwadi kambe nje ukuphointa kwincwadi ezimbalwa nokuba ziningi incwadi ayibhalile. Kukhona incwadi ayibhalile ethi i-Gospel according to God, la khona iveza ukuthi uNkulunkulu uchaza kanjani ivangeli noma ukukholwa okusindisayo. Kukhona i-Gospel according to Jesus, kukhona i-Gospel according to the apostles. Ezinye zezincwadi lezi ngempela engiyifisela nanoma yimuphi umzalwane ukuthi once in a lifetime ukuthi uke wayifunda. Incwadi yokugcina incwadi ethi Slave. And I wish wonke umzalwane angawavala amehlo akhe engazange azayifunde eyodwa le. Zonke abazalwane zikhuluma ngokuthi kuyini ukusindiswa. Zihlasela lento ebizwa ngokuthi easy believism. Uyitshela ukuthi usindisiwe kodwa ungasindiswanga. Ngiyafisa ukuveza namhlanje ukuthi nakuba lento ikhathaza kakhulu uJohn Makota, but angiyona into ekhathaza uJohn Makota kuphela. Yinto esiyibona nakwabanye abafundisi ezwini likaNkulunkulu ukuthi yinto ebekade bakhathaza. Uma nje mhlawumbe sikathatha umfundisi uJohane obekade umpostoli ephinde abe umfundisi wamabandla ase-Efesu, ubhale incwadi yonke ka-1 John enikeza ama-test of a true believer or test of salvation. Ofuna incwadi kaJohn izama ukuveza ukuthi ubona kanjani ukuthi umzalwane noma ubona kanjani ukuthi awuyena umzalwane. uJohane akabeki ulayini ophandle nendawo ukuthi izidlu ungahamba noma ungahamba, izidlu umzalwane noma usiyena umzalwane. By reading u-1 John you can be clear noma uyena nomzalwane noma usiyena umzalwane. uJakobe naye ubhale le ncwadi yonke le esifunda ngayo kaJakobe ethi masihlole ukuthi ngabe ukukholwa kwethu ikona yini ukukholwa okusindisayo, the genuine faith noma the saving faith. Even uJesu Kristu uchitha iministry yakhe yonke uJesu Kristu eveza ukuthi yini ukukholwa kwangempela, yini ukukholwa kwamanga. Ufunda incwadi nje especially intshumayelo kaJesu Kristu yasentabeni uthi ukuthi into ayiconfrontayo lapho uveza ukuthi obani abasembusweni nobani abangeke embusweni. Iqiniso bazalwane engifisa sifinyelele kulo namhlanje ukuthi ebandleni elishumayela iqiniso njengale bandla leli Rock of Ages uhlezi kukhona uhlobo oluthathu labazalwane. Kukhona abazalwane abasindisiwe ngokwangempela ngokweqiniso, and the majority noma bayazi labo bazalwane basindisiwe. Bese kukhona abantu abangasindiswanga futhi abaziyo nabo ukuthi nabo bangathenda isonto kodwa mina ngisindiswanga. Bese kukhona abangasindisiwe kodwa abangazi futhi ukuthi abasindisiwe ngokwabo batshela ukuthi basindisiwe noma bengasindisiwe. Ifulana namhlanje uyiloyo athenda isonto but wazi kahle ukuthi awusindiswanga. Let me take at least a minute ukuthi ngikhuze noma ngiveze ukuthi ibuphi ubungozi baleyo nto leyo, because uma uNkulunkulu ebiza ukuphila kwakho namhlanje uzobe iloyo odlule kuzo zonke ixwayiso nezimemo ubizela uKristu Jesu wadecide ungayinazo zonke ixwayiso nezimemo wadlula kuzo wayekulahleli kwenguna phakade esikhona. Namhlanje ithuba lakho lokuthi uvume izono zakho phambi kaNkulunkulu, uphenduke ezonweni zakho, ukholwe inkosi uJesu Kristu. Namhlanje ilanga lensindiso. Yini okwazi ukuyikhipha ibe isihlangu sakho phambi kaNkulunkulu na? Yini okwazi ukuyisho phambi kaNkulunkulu mhla uNkulunkulu enquma ukuphila kwakho ibe indlela noma ibe insindiso yakho na? Bible clear, alikho igama elinikeziwe ebantwini ukuthi abantu bangasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu.
uJesu Kristu yena kuphela indlela neqiniso nokuphila, akekho oza kuBaba ngaphandle kwakhe uJesu Kristu. Uma ulizwa izwi likaNkulunkulu ungayiqinisi inhliziyo yakho, but uma ulizwa izwi likaNkulunkulu udele konke uze kuye ngokukholwa, ubeke ithemba lakho kuKristu Jesu ukuze usindiswe ube nokuphila okuphakathi. But namhlanje bazalwane, ifocus yami ikakhulu ikule group yesithathu, yona group engikhathazayo, le group esibona njalo abafundisi bezwi likaNkulunkulu bekhathazeka ngayo, ile group le ezisho yona ukuthi isindisiwe kodwa isindiswanga. Ile group le singasebenzisa igama nje eliqinile, they are self-deceived, bayidukisile maqondana nokuphila kwabo kungunaphakade, bazi ukuthi bayezulwini kodwa ngokwangempela bayezulwini. Lolu hlobo lwabazalwane oluyibiza ngamaKristu kodwa luphilisa okwabantwana bakaSathane. Bangamamembers ebandla, babhaliwe phasi ebandleni but ababona ama-members noma abawona amalungu omzimba kaKristu Jesu. Bamazi uJesu Kristu kodwa uJesu Kristu akabazi. Into uJakobe bazalwane afuna siyibheke, ufuna sikwazi ukuyibona ukuthi ngabe siyibo labazalwane laba abadukisiwe maqondana nokuphila okuphakathi. Engifuna ukuyenza namhlanje ngokubuka uJakobe chapter number 2, ngifuna ukuveza izibonelo ezimbili zohlobo lokukholwa olungeke lamsindisa umuntu. Umuntu enalo lolu hlobo lokukholwa, uhlobo lokukholwa lolu lungasoze lamsindisa umuntu. And mangikwenza lokho ngifuna wonke umuntu okhona la ayihlole, athathe isikhathi ukuyibhekisisa, ayibheke ukuthi ngabe mina nginalo hlobo yini lokukholwa, ngabe nginokholwa ungasindisi na. Bazalwane, ngifuni kubazalwane abakhona la nifane nalabazalwane abazoba phambi kaJesu Kristu and basho lamazwi phambi kaJesu, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, siyakhipha amadimoni ngegama lakho, senze imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho. Abazalwane abazobala yonke imisebenzi asiyanga nesontweni na, asinikelanga yini, asibhabhatiswanga yini, asifumanga noJesu Kristu phambi kwebandla na. But uJesu Kristu kuverse number 23 uthi kulabo bantu labo ngomuhla wokuphela uyosukuma bese esho lamazwi kuverse 23 kaMateyu chapter 7, angizange nazi, sukani kimi nina benzi bobubi. Labazalwane babazalwane bebedukisiwe maqondana nokuphila kwabo ngunaphakade. Bebenokukholwa kodwa ukukholwa kade benakho akubona ukukholwa okusindisayo. Lamavesi esiwafundile kuJakobe chapter number 2 verse 1 noma verse number 14 kuya ku verse number 20, agcina ku verse number 26 esewonke, but namhlanje sikhathe phakathi. Lamavesi esewonke asinikeza ingqikithi yale ncwadi. Kunjengokuthi masifike kulamavesi esifike kuvuthondaba, yabo mawufunda i-novel noma ufunda incwadi khona la ubona khona esengifike kuloku umbhalo kade efuna ukudlulisa ngempela. La kulamavesi khona sifike kuvuthondaba. Uma ufuna ukwazi ukuthi incwadi kaJakobe ikhuluma ngani, uma ungayigoqa uyigoqa ngamagama wodwa, la sifunde khona ku chapter number 2 verse 14 ya verse 26, iwona myalezo wale ncwadi. Bafuna ukwazi umyalezo wale ncwadi, umyalezo wale ncwadi uqukethwe la. Yonke into esesike sakhuluma ngayo sisuka ku chapter number 1 kuya ku chapter number 2 verse 13, ibekade ikhomba kuwona lamazwi. Njengokuthi besiphethu umcibilisho lomkhulu sikhomba kulamazi, bekade ikhomba kuwona lamazwi. Yonke into esezokhuluma ngayo kusuka ku chapter 3 uze kuyofika ku chapter number 5 izobe ikhomba back kuwona lamazwi. Incwadi kaJakobe yonke ihlanganiswe kulamazi awodwa esiwafunda namhlanje. Umyalezo esuthola kulamazwi ku verse 14 ka verse 26 uthi ukukholwa okusindisayo uveza imisebenzi. Ukukholwa okusindisayo uveza imisebenzi. Asibuke nje ukuthi uJakobe uveza kanjani le ndaba noma uveza kanjani le qiniso. Ku verse number 14 usiza ngani bazalwane bami? Uma umuntu ethi uyakholwa kepha engenayo imisebenzi, ukholwa ngamsindisa nalo ukholwa njalo? For sure, this is a rhetorical question. Umuzo onempendulo phakathi, ngeke usindise. Ngoba verse number 17
Kunjalo-ke uma ukholwa kungenayo imisebenzi ufile ngokwakho. Verse number 20. Siwulandini. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukholwa ongenayo imisebenzi kuyize na? Verse number 24. Niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi hayi ngokukholwa kuphela. Verse number 26. Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi ufile. Wonke lama vesi wahlanganisa ndawonye asivezele into eyodwa, ukukholwa okusindisayo ilokhu okuveza imisebenzi. Uma ukukholwa komuntu ungenayo imisebenzi angeke kumsindise lokho kukholwa. Onakho kasindisiwe kuze kube namhlanje. Onokukholwa ungenayo imisebenzi kasiyena umzalwana akekho emzimbeni kaKristu Jesu. Uma ukholwa kunemisebenzi onakho lokho kukholwa loyo usindisiwe lowo muntu. Leqiniso bazalwane akulona nje iqiniso elivezwa uJakobe kuphela, iqiniso esilibona kuma-verses amaningi in New Testament. I wish we had enough time because bese wabuka wonke amavesi akhuluma ngale qiniso, but ukuvezela nje ibonelo ezimbalwa. uJohane uMbhaphathizi uyena umshumayeli wokuqala bekade pointa kuJesu Kristu. Yakhumbula kuMateyu chapter number 3 ukuthi uthini kubaFarisi akade bezile bezobhabhatiswa yena uJohane. Uthi kuverse number 7, kepha kwathi lapho ebona abaFarisi nabaSadusi abaningi beze embhabhatisweni wathi kubo, nzalo ezinyoka ubani oxwayisile ukuba nibalekele intukuthelo ezayo na? Ngakho-ke vezani izithelo ezifanele ukuphendula. Ningacabanga ukuthi nizakuthi phakathi kwenu sinobaba u-Abraham ngokuba ngithi kini uNkulunkulu angamvusela ubaba u-Abraham abantwana kulawa manje. Mina uJohane wayethi ukuphenduka kuveza iy'thelo, vezani iy'thelo ey'fanele ukuphenduka. Manje uthi niphendukile kodwa ningenazi iy'thelo ey'fanele ukuphenduka, kusho ukuthi aniphendukanga, vezani iy'thelo ey'fanele ukuphenduka. uJesu Kristu uqobo uJohane chapter number 2 ufika wenza imangaliso ndivabhe lithi abanye bakholwa uye. But verse 23 kwathi uJesu eseJerusalema ngomkhosi wePhasika abaningi bakholwa egameni lakhe lapho bebona izimangaliso azenzayo. If beku ama-TV preachers bebezothi suka namhlanje bhala igama lakho ngemuva eBhayibhelini yilapho sindiswe ngalo, but uJesu Kristu akayibhali ayenzi loo nto leyo. Verse number 24 kepha uJesu akazange abethembe ngokuba wayebazi bonke umnjalo babo. Wayengadingi futhi ukuba atshelwe ngomuntu lokhu wayekwazi ongaphakathi komuntu. Jesu Kristu azange akholwa ukukholwa kwabo. Babekholiwe uJesu Kristu, but ukukholwa babekholiwe kwangekona ukukholwa kweqiniso. uJohane chapter number 8 verse 24 uJesu Kristu uconfront isixuku and yini ayisho isixuku. Ngakho-ke ngithi kini niyakufela ezonweni zenu ngokuba uma ningakholwa ukuthi mina nginguye nizakufela ezonweni zenu. This is a truth bazalwane ekumele siyiproclame sime phezu kwezindlu siyimemezele. Uma umuntu engakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, engakholwa ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu, engakholwa ukuthi uJesu Kristu umsindisi, lowo muntu leyo uzofela ezonweni zayo ngoba ayikho insindiso komunye. Alikho elinye igama elinikezwe ebantwini abantu abangasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Akekho umuntu ongakhulula abantu ezonweni zabo. Ayikho enye inkolo engakwazi ukukhulula abantu ezonweni zabo. So uJesu Kristu umile uproclama leqiniso, but kuverse number 20 esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. You look at it, you say that's enough. Abantu bakholiwe uJesu Kristu, but uJesu Kristu uthini kuverse 21? Ngakho-ke uJesu wakhuluma kubaJuda abasebekholiwe wathi uma nini esifundisweni sami ningabafundi bami uqobo. Ngiyakulazi iqiniso neqiniso likaNkulunkulu. Lobani abangabafundi baJesu Kristu uqobo yilaba abame esifundisweni sikaJesu Kristu. Lasifunde khona uJakobe uliveza leqiniso ngokubheka izihlobo ezibili zokukholwa. Inhlobo ezibili zokukholwa. Namhlanje sobheka uhlobo lokuqala lokukholwa, ukukholwa ongasindisi. Verse 14 ya verse number 20. Ukukholwa ongasindisi. Lokukholwa lokunomuntu enabo akumsindisi lo muntu onabo. And I want us to pause bazalwane as sibuka lama verses. Nangu umbuzo engifuna siyibuze wona. Ngabe nginalo luhlobo lokukholwa? And uma unalo luhlobo lokukholwa, iBhayibheli clear
you are not saved. You are not saved. Amagama uJakobe awasebenzisayo asivezela ukuthi lo hlobo lokukholwa ngasindisi. Awubheka nje lapha ku-verse number 14 khona amagama engifuna siwanothise. Ubuza sambuzo lapha kusiza ngani bazalwane bami uma umuntu ethi uyakholwa kepha engenayo imisebenzi. Base umbuzo uthi ukukholwa kungamsindisa na? Impendulo uJakobe ayilindele ithi ngeke uze kumsindise lokukholwa. Meaning ukukholwa ungasindisi. Ku-verse number 16 usebenzisa igama elithi akusizi lutho. Bese omunye wenu ethi hamba ngokuthula uthokomala usuthe kodwa angamuphi lokho okudingwa ngumzimba. Kusiza ngani lokho na? Yazi ithi akusizi ngalutho. Mina ukukholwa ungasingalutho. Ku-verse number 17 ukukholwa okufile. Ku-verse number 20 ukukholwa okuyize. Ukukholwa ungazitheli izithelo. Lokukholwa ungasoze kwamsindisa umuntu. Noma ngabe umuntu enakho kodwa akumsizi ngalutho maqondana nokusindiswa. Akumsindisi umuntu lokukholwa. uJakobe ukuchaza kahle lokukholwa usivezela izibonelo ezimbili zokukholwa ungasindisi. Isibonelo sokuqala sithola ku-verse 14 kuya ku-verse number 17 isibonelo sokukhuluma kuphela ungenzi. Lokukholwa lokhu ukukholwa okukhuluma kuphela kodwa ungenzi. Ukhuluma kuphela kodwa ungenzi. Lana bazalwane ku-verse 14 kuya ku-verse number 17 uJakobe udalula ubuze bokukholwa okukhuluma kuphela. The lip service. Ukusho zonke izinto ekufanele ngabe uyazisho kodwa kulezo zinto oyishoyo ungenzi neyodwa. Labantu laba abantu abashiya into eyi-right, abantu abakhuluma into eyifanele kodwa abasemele benze lokho ekumele ukuthi bakwenze abenzi nogodwa lokho ekumele bakwenze. Le qiniso lelo uJakobe ku-verse 14 uliveza ngombuzo mbumbulu noma umbuzo onempendulo phakathi. Kusiza ngani bazalwane bami uma umuntu ethi uyakholwa kepha engenayo imisebenzi na? So into uJakobe amelene nawo la akamelene nokukholwa. iBhayibheli lithi sindiswa ngomusa ngokukholwa, but umelene nokukholwa okuhamba kodwa ungenayo imisebenzi. So uthi kusiza ngani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kodwa lokukholwa kungenayo imisebenzi? Impendulo yalo ithi akusizi ngalutho. Bese umbuzo olandelayo ukukholwa bini ukukholwa onjalo ukukholwa okukholwa okuhamba kodwa ungenayo imisebenzi nami ukuze kumele simphendule kungamsiza na? Kungamsiza maqondana nensindiso ukukholwa ongenayo imisebenzi? No. Lokukholwa lo angeke ukuze kumsize. Impendulo lithi lokukholwa angeke kusindise lokukholwa nje. Akusizi wena, akusizi nabantu abaseduze kwakho. Ukukholwa ongenayo imisebenzi akusizi lutho. Awukusizi phambi kaNkulunkulu, awukusizi maqondana nensindiso yakho. Ukhuluma uJakobe akushoyo akona nje ukukhuluma okujwayelekile, ukukhuluma kokuzisho ukuthi ukholiwe uJesu. Kusiza ngani bazalwane bami uma umuntu ethi uthi lo muntu yini lo muntu ayisho uthi nginokukholwa. Mina ngilokukhuluma uJakobe akhuluma ngawo la ukukhuluma ukuthi ngikholiwe uJesu. Kusiza ngani ukuthi ukholiwe uJesu? Kusiza ngani ukuthi umuntu athi ngikholiwe uJesu na uma ukusho lokho ungahambisani nemsebenzi na? Isiza ngani profession of faith? Isivumo sokukholwa uma isivumo sokukholwa somuntu singayitheli imisebenzi na? Uma isivumo sokukholwa somuntu singenazi ithelo singamsiza ngani isivumo sokukholwa na? First John chapter number 2 verse 4 to 6 ubeka kanje leqiniso. Lo othi yabona la siyakhuluma futhi. Lona othi ngiyamazi uNkulunkulu kodwa engayigcini imiyalo yakhe ungumqambi manga akanalo iqiniso. Naye again profession lothi uyamazi uNkulunkulu kodwa engayigcini imithetho kaNkulunkulu unamanga lo muntu akamazi uNkulunkulu because bonke abamazi uNkulunkulu bayigcina imithetho yakhe. Ngapha ogcina izwi lakhe impela uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuyo. Loyo othi uhlala kuwe kufanele ahambe njengalokho ahamba. Kuthi chapter 1 verse number 16 bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha bamphika ngemisebenzi yabo. Bangabanyanyekayo abangalaleli
ngalungele lutho oluhle abangalwenza. Wonke lamavesi wahlanganisa ndawonye asicommunicathele umyalezo owodwa, isivumo sokholo kumele sifakazele umsebenzi. Uma isivumo sokholo somuntu singafakazelwa umsebenzi, akusona isivumo sokholo leso. Ukukholwa kwangempela yiloko okufakazelwa umsebenzi. Uma ukukholwa kungafakazelwa umsebenzi, lokho ukukholwa kona ukukholwa okusindisayo. Meaning you have a faith. You have a faith. Yes, ngaso zonke ezinye izinto idecorate sengathi i-faith, but it is faith. Ayikwazi ukumsindisa umuntu. Ayikwazi ukwenza lutho maqondana nokusindiswa. I know bazalwane, ufuyilunga lebandla lethu Rock of Ages. Uyazi ukuthi kunento esiyenza lapha makweziswa i-membership. Umzalwane sinikeza ama-questions, siwabiza ukuthi ama-interview questions. Asuke zowaphendula. Lawo ma-questions lawo anemibuzo eminingi. Inhloso yalo mbuzo yonke usuke ukuthola lento ebizwa ngokuthi isivumo sokukholwa. Suke ukuthola ukuthi lo muntu lo ukholiwe kuJesu Kristu. So mina ngibuza simbuza yona lo muntu lo simbuza ukuthi wasindiswa kanjani, ositshela ivangeli mangathi uyezulwini namhlanje umaphambi kaNkulunkulu. Simbuza yonke lo mbuzo lapha i-area yonke lo mbuzo la ukuthola ukuthi unaso isivumo sokukholwa na. Uma sesitholile ukuthi yes unaso isivumo sokukholwa, siyamthatha ngoba senzile kulabazalwana ababili, sihambe sombhabhadisa, mase sikwele sambhabhadisa, sibuye size la ebandleni simemezele ukuthi umzalwane, sihlale simtreat njengomzalwane. But thina abazalwane nali iqiniso ekumele silazi. Asiyazi inhliziyo yomuntu. Thina into esizwayo lento esitshela yona yena. Manje usindisiwe futhi eshinto right. Eshinto right malana nevangeli, eshinto right maqondana noJesu, eshinto right maqondana nesono. Then we are happy. Lo muntu usindisiwe because we don't know beyond that. Asazi lutho ngaphezulu kwalokho. But uma sengenile waba ilunga lebandla, sesisobheka-ke manje impilo yakhe ukuthi indlela-ke manje aphila ngayo ngabe iyahambisana nesivumo sakhe sokukholwa. Sesombheka makwenziwa itiye lapho epishini, uyiphatha kanjani? Sesombheka mayithuluziwe nje kancane, ureacta kanjani? Sesombheka emsebenzini manje, uyiphatha kanjani emsebenzini? Uyiphatha kanjani, urelate kanjani nabazali? Sesocheka nama-status manje. Iziphi izinto ayifaka ama-status wakhe? Uzwana nobani, bazana nobani, uphila kanjani yena holistic? Now lezo zinto-ke lezo-ke manje sekumele sibheke zona, sibheke isivumo sokukholwa sakhe. Uma lezo zinto lezo zingahambisani nesivumo sokukholwa sakhe, then simpaka kwinto ebizwa ngokuthi check discipline. Umzalwane wayedwa uyahamba amkhuze. Maybe amvale kwi-status lomzalwane, abavula abanye nomunye athola ithuba ahamba amkhuze. Masibona ukuthi lokho yabavala ukuthi ayishintshe impilo yakhe, siyambuza ukuthi uyayibona lento le ndlela ophila ngayo ihambisana nesivumo sokukholwa sakhe. Then mangalalelwa yedwa ubizo wesibili, mangabalaleli ukutshela ibandla, mangalaleli ibandla ukukhishelwa ngaphandle uthatha njengongakholwa. Le nto ukukhishelwa ngaphandle athathe njengongakholwa ayisho ukuthi ubesindisiwe kodwa uselahlekela insindiso. Isho ukuthi lesasivumo asenza sokukholwa kwangesona isivumo seqiniso, kwakuyisivumo samanga. Ngoba isivumo sangempela sokukholwa siveza imisebenzi. Uma imisebenzi yakho, indlela ophila ngayo ingahambisani nesivumo sokukholwa sakho, ukukholwa kwakho kuyini? Nje masibashele nasikhathi sifuna ukubuza nomama ukuthi uyiphatha kanjani. Masokwenze umselo ngayenzi una nomakhelwane uba invite ukuze base kuphuza itiye sibuza ukuthi nimazi kanjani. Eshwala omakhelwane abalindi bona abashona bakutshela bona ungazange uzobuza. Bafuna ukumesha zonke lezo zinto lezo ukuthi lento ivumile wathi ukholiwe inkosi uJesu iyayimeasure yini impilo yakho na. Masaza abaqashi bakho sokuza nasemsebenzini ukuthi bona emsebenzini uyiphatha kanjani emsebenzini ngoba manje sesifuna ukumeasure lezi zinto ezimbili kuyahambisana yini. Uma bekwaba nokuphambana imisebenzi le iqinisile kodwa isivumo siyamanga. Imisebenzi ichaza wena nje njengokwemisebenzi yakho awukholwa inkosi uJesu, awukholwa izwi likaNkulunkulu, awakazi unomsiswe, lesasivumo wasenza wenza isivumo samanga. Abandleni bazalwane kukhona labo bazalwane abasuke befuna ukuthatha membership. Abanye abafuna ukuthatha membership
bakholiwe ngempela inkosi uJesu Kristu kodwa abakwazi ukusisho kahle isivumo sokukholwa sabo. So labo bazalwane sihlala nabo phansi sibafundise isivumo sokukholwa, sibafundise ukuthi kuyini ukukholwa uJesu, uyisho kanjani itestimony yakho, sibafundise zonke lezo zinto lezo. Why sibafundisa lezo zinto lezo? Because sifuna asenze yena isivumo sokukholwa ngoba thina sizothatha lokho akushoyo simtreat ngale nto ayishilo ngomlomo wakhe. Alebandena kukho kuphela labo bantu kuphela. Kukhona nalabo abasisho kahle isivumo sokukholwa, badingisha ukucorrect, balazi ivangeli, bayazi ukuthi umzalwane mayisindiso kumele asho kanjani, bayazi itestimony kumele ibhalwe kanjani, basho kahle zonke izinto, but iproblem impilo yabo ayihambisani nesivumo sabo sokukholwa. Abo bazalwane sibafaka kwi-church discipline. Bazalwane, ngiyazi ukuthi ngikholiwe inkosi uJesu, nami singabazi isivumo senu sokukholwa. Wonke umzalwane la at some point sake sahlala naye saxoxa mayelana nensindiso yakhe. Yazi nyalazi ivangeli, yazi nyawazi ama-verses ekumele umuntu umpointe kuwona amachaza ivangeli, yazi nyakwazi ukubhala i-testimony yenifinqe even in 30 seconds you can just summarize it and say it all. But ngabe iy'mpilo zenu zinikeza umyalezo mayelana nesivumo senu sokukholwa? Ngabe impilo zenu ziyakufakazela umkholo wenu? Ekhaya bangasho ukuthi ukholiwe inkosi uJesu, emsebenzini bangasho ukholiwe inkosi uJesu. Lokhu umuntu akusho ngomlomo akusho lutho uma ngafakazelwa indlela aphila ngayo. Uma sikabheka isithombe nje lapha kuverse number 15 ka verse number 16 ukuze sikwazi ukubona lo. Verse 15, uma umzalwane noma umzalwanekazi ehlubule eswela ukudla imihla ngemihla, ngikhuluma ngama-basic needs here. Asike sithathe isibonelo, izilapho uJakobe uthi uma nifuna ukubona ukuthi le nto yokukhuluma kuphela ungenzi ayisizi lutho, angeke ngenzele isibonelo. Asike sithi nawe umzalwane omaziyo ukuthi ukholiwe and uswela ama-basic needs of life. Yini ama-basic needs? Isambatho kanye nokudla. So lo mzalwane lo uswele ukudla, uswele isambatho. Verse number 16. Bese omunye wenu ethi kuye, hamba ngokuthula uthokomale usuthi. It's even a mockery. Lapho yamoka. How can you say umuntu ohlubule ongenako ukudla? Mzalwane, hamba kube nokuthula, ufudumala. Bese usuthi. It's the same thing as isho abazalwane masithi I will pray for you. Umzalwane uthulambile noma ngizokukhulekela. Noma uNkulunkulu abe nawe. How can you say that? Usho njalo uJakobe let's say nawe umzalwane ufikile and uhlubule uswela ama-basic needs of life. Bese esikhundleni sokuthi umnike lezo zinto ayidingayo uthi hamba ngokuthula uthokomala. Kodwa engamuphi lokho okudingwa ngumzimba nangombuzo usiza ngani lokho? Mina ngasukushilo umzalwane uzothokomala ngempela? Umzalwane uzosutha ngempela? No. Mina ngiyazi ngenzeka ukuthi ushiye into right, but lezo zinto right oyishoyo zimsiza ngalutho umzalwane. Ekushwala umsizanga umzalwane usazoqhubeka hlubule, usazoqhubeka godole, usazoqhubeka lale engadlile ngalelo langa lelo. Ekushwala ngesikhathi uNkulunkulu emletha kuwena ubemlethela ukuthi wena ube usizo kuyena umzalwane. But esikhundleni sokuthi ube usizo kumzalwane, you just pick the lines ekumele uwasho kuyena, and mawuphike lawo ma-lines lawo awumsizanga umzalwane. But uJakobe akakhulumi nje ngale qiniso kuphela, ufuna le qiniso ukulithatha libuyisele la. You see, uyabona ukuthi ukukholwa okukhuluma kuphela kungenzi akusizi lutho. Because nalalo umzalwane ngenzeka ukuthi usho into right uma umzalwane akathokomali, usho into right uma uthe umzalwane akahamba asuthi, usho into right uma uthe God bless you, I will be praying for you, usho into right zonke, but awumsizi ngalutho maqondana nokuswela kwakhe. Nokukholwa ongenamsebenzi njalo akusizi ngalutho. Akusizi ngalutho. Bazalwane, ayikho into efundisa ukukholwa njenganokuthanda abazalwane, njenganothando lwenzalo kubazalwane. Lolu phawu lokuqala esilindele ukulibona umuntu uma ekholiwe inkosi uJesu, silindele ukubona ukuthi unalo uthando lwenzalo kubazalwane.
bandla lokuqala laseJerusalem iBhayibheli malikhuluma ngalo chapter 2 verse 14 no 15 wezenzo uthi bonke abakholwa ababendawonye behlanganyela ezintweni zonke bethengisa ngomhlaba nangempahla babela bonke nangokwezidingo zabo. Chapter 4 verse 32 kuya 35 isiqulu sabakholwayo sasinhliziyonye namphefumulo munye akubangabikho noyedwa owathi ngempahla yakhe ingeyabo kodwa bahlanganyela kukho konke. Abapostoli bethula ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kwenkosi uJesu umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke. Kwakungekho oswelayo phakathi kwabo ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho konke. Imali yalokho ababekuthengisile bayiletha bayibeka nasezinyaweni zabapostoli kwabayilo nalowo wabelwa njengokwentula kwakhe. Mina ngila incwadi yezenzo sibona uthando olupractical lokuzalwana. Uthando olupractical lokuzalwana elongenelela ezidingweni zabanye abazalwane. That's not the point kaJakobe. I-point kaJakobe uveza ukuthi kunjani ukholo ongenamsebenzi. Ukholo ongenamsebenzi kuyakhuluma bese ngenzi. Njengalokho umuntu obona umuntu oswele engakhuluma kuyena into e-right bese angamsizi ngalutho. Ukholo ongenayo imisebenzi kunjalo. Kuyakhuluma kuphela kungenzi and lokho kholo akusizi ngalutho. Akusizi wena, akumsizi nalo ukhuluma kini. Isibonelo sesibili uJakobe asivezela sona sokukholwa ongasindisi. Isibonelo sokukholwa okwazi kuphela kungenzi. Ukholwa ongasindisi kokuqala kukhuluma kuphela kodwa kwenzi. Balo kwesibili kwazi kuphela kodwa kwenzi. Verse number 18 kuya ku verse number 20. Olunye uPawulo ukholwa ongasindisi ukwazi zonke izinto ezi-right. Zonke izinto ekumele ngabe uyazazi kodwa awenzi lutho ngalawo amaqiniso waziyo. Leqiniso uJakobe uliveza sakuphikisa. Sizathi mayibhala lamazwi lawa uyazi ukuthi kuleli bandla libhalela khona umuntu ozomphikisa. And mayazi ukuthi khona umuntu ozomphikisa uvela ulethi argument ukuthi okay let's argue. Asike siphikisane verse number 18. Kepha omunye uyakuthi omuntu lo omunye ukuthi ngesikhathi befunda le ncwadi ebandleni khona mhlawumbe uzoyitshela le nto uJakobe akhuluma ngayo. So ufuna lo muntu lo babhekane naye baphikisane naye. Omunye uyakuthi unokukholwa. So khona ebandleni uzothi mina nginokholo and nginokholo kuhamba kodwa mina ngisinisiwe ngalokholwa kwami. Khona ebandleni ongasho njalo. So umuntu uzothi nginokholo bese uJakobe uthi mina-ke ngizothi nginemsebenzi. Bese ngithi kulowo muntu loyo ngikhombisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemsebenzi. Mina ngizakukhombisa ukukholwa kwami ngemisebenzi yami. Alright, khona ebandleni la kulabazalwane ababhalelayo ozosukuma ebandleni athi mina nginokholwa ngisinisiwe ngalokholwa kwami. And ukukholwa kwami kuhamba kodwa nawo mina ukukholwa kwami. Okay, mina-ke ngizoqhamuka nemisebenzi. Bese ngithi wena-ke onokukholwa ake ungikhombise ukukholwa kwakho ngaphandle kwemsebenzi mina ngizokukhombisa ukukholwa kwami ngemisebenzi. Asike siyidemonstrate le nto ake ungivezele obaba. Ake ungivezele lokukholwa lokuthi unako. Ungivezele nje ngikubona. Mina lokhu nami ukukholwa ngizokuveza ngemisebenzi wena ake ungivezele nje okwakho. Ungakhombisa lokho ukukholwa. Uma unawo ngempela ukukholwa kodwa ungenayo imisebenzi ungakukhombisa ungakubonakalisa lokho ukukholwa. Impendulo bazalwane ithi ngeke ukubonakalisa. Why ungeke ukubonakalisa? One, ngoba ayikho indlela yokubonakalisa ukukholwa ngale kwemisebenzi. Ukukholwa kubonakaliswa kuphela ngemisebenzi. Baro kwesibili angeke ukubonakalise ngoba kukho. Mawuthi unokukholwa kodwa ungenayo imisebenzi ngoba unakho ukukholwa. So uJakobe uthi let me challenge you. If uthi unokukholwa kodwa ungenayo imisebenzi ake ungikhombise lokho ukukholwa lokho. Ngiyakuchallenge man, show me. Demonstrate it. Uveze ngaphandle lokho ukukholwa lokho. The point is ungakwazi ukuveza no ngeke ukwazi ukuveza. Why ungeke ukwazi ukuveza? Ngoba yikho indlela yokuveza ukukholwa ngaphandle kwemsebenzi. Baro kwesibili ngeke ukwazi ukuveza ngoba vele ukukholwa ungekho. Uma ungenayo imisebenzi ukukholwa ukukholwa ungekho. You cannot show it. Angeke ukwazi ukubonakalisa. Iphoni kaJakobe aliveza labazalwane ukuthi ukukholwa okusindisayo kubonakala kuphela ngemisebenzi. Uma ingekho imisebenzi akusoze kwabonakala.
Arumbuzo uthi emini lemsebenzi embezukhona. Let me show you. Imisebenzi embalwa uJakobe ake ayiveze embezukhona. Umsebenzi wokuqala lo sithola ku chapter number 1 verse 2. Ukhuluma ngeinhlupheko. Let me ask you bazalwane, wazini ngeinhlupheko? What do you know about ama-sufferings? Wazini ngeinhlupheko? Right? You know something ngeinhlupheko, right? Yazi abazalwane kumele bahlupheke, uNkulunkulu uyaletha inhlupheko, kumele siphendule ngokujabula ama-sufferings. You know everything about ama-sufferings. But there is a second question. Wenza njani uma ubhekene neinhlupheko? Do you act out that knowledge? Yes, you know a big deal about ama-sufferings. Actually, ngathiwa nami mzalwane manje mkhanselishe ngama-suffering. You know even the verses ongakwazi ukuyabona uma mzalwane ebhekene nama-suffering, but the point noma umbuzo esingayibuza wona, wenze njani njengomzalwane uma ubhekene neinhlupheko? Uyaliveza lelo lwazi lolo? Uyajabula uma ubhekene neinhlupheko? Uyaqonda ukuthi zelani inhlupheko? Just complain. You give up, you sleep, you close your door. Akekho umzalwane okufonelayo, uvala ifoni yakho, awududuzwa, and you just sit there ebandleni ubona wonke umzalwane uhluphekile wena, and then you just isolate yourself from bonke abanye abazalwane, and you give up even in faith. Now lolwesibili ulwazi. Chapter 1 verse 15 verse number 18. Wazini ngey'lingo, temptations. Ilingo zisuka ngaphakathi kumina, and ilingo ayizilethwa uSathane zisa ngenxa yemvelo yami yesono, and uNkulunkulu akamlingi umuntu. You know the big deal about our sufferings. But wenze njani uma ubhekene nezinkinga? You act out that knowledge. Chapter 1 verse number 22 verse number 23. Wazini mayelana nokuphendula ezwini likaNkulunkulu mashunyayela. iBhayibheli is commanded ukuthi masingabi ngabalizwayo kuphela izwi likaNkulunkulu, masibe ngabalenzwayo izwi likaNkulunkulu ngokwezwayo, fana njengomuntu ozibukela. You know the big deal about acting in the word of God. Let me ask you a question. Wenze njani amazwi la abeshunyala last week? I-discussion eBible study wenze njani la? Iy'ncwadi lezi usanda kuyifunda wenze njani? I-post le powerful osanda kuyibuka ku-Facebook wenze njani? You know the big deal. Chapter number 2, verse 1, verse number 9. Wazini mayelana nokucwasa abahluphekayo? I know ukuthi abandena kumele kucwaswe, kumele samukele bonke abazalwane. But the question is, uphendula kanjani ezwini likaNkulunkulu? Ngabe ifaith yakhe iyabonakala ngendlela ephendula ngayo ezwini likaNkulunkulu? If ukholwa kwakho ungenayo imisebenzi, lokho kukholwa kona ukholwa okusindisayo. If you don't act out your faith, if ungakubonakalisi ngaphandle ngemisebenzi yakho, lokho kukholwa onaka kona ukholwa okusindisayo. Baso happy bazalwane abazalwane ade be-baptism namhlanje basitshele i-testimony yabo ukuthi lekade sahlala nabo, even sihleli nabo basitshele okuningi, even ngaphezulu kwalokho abakushoyo ebandleni namhlanje. Siyajabula ukuze isivumo sabo sokukhona. Let me say something bazalwane kunini. Uma iy'mpilo zenu kusuka namhlanje kuya phambili zingahambisani nalokho ebenikusho ngomlomo yenu, lokho ebenikusho akulona iqiniso lehamba. Indlela ophendula ngayo kwintshumayelo kwincwadi ekuyifundeleni izwi likaNkulunkulu kulwazi onalo, if ungahambisani ne-knowledge oyaziyo, iBhayibheli iclear, ukholwa kwakho kona ukholwa okusindisayo. Ukholwa kwakho kona ukholwa okusindisayo. Verse number 19, masikaphinde sibheke kuyena verse number 19. uJakobe usinika lesibonelo verse 19. Uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle, ingane namadimoni ayakholwa futhi athuthumela. uJakobe is like, asike sithathe isibonelo ukunivezela mhlawumbe ukuthi ukwazi kuphela akusindisi. Asike sithathe isibonelo samadimoni. Uyalwazi bazalwane ulwazi amadimoni anawo. Actually, amadimoni ayamazi uNkulunkulu, ayabazi ukuthatha kukaNkulunkulu, amazi uJesu, amazi uMangcwele, alazi igospel, alazi iBhayibheli, awazi wonke amaqiniso amadimoni.
But awagcini nje kuphela ngokwazi amadimoni ayathuthumela. Ayazi ukuthi kunesihoko, ayazi ukuthi uJesu Kristu ubabekele isihoko ngomuhla wokuphela. Therefore ahlezi ngaso sonke isikhathi ithuthumele sawo. You remember ngesikhathi uJesu Kristu ezokhipha amadimoni kuloya muntu lo owayekade eyilimazi ehlale enkabeni. Amadimoni amnengi uJesu Kristu athi sinani sinamsebenzi muni nawe ndodana kaNkulunkulu isikhathi singakashayi na. Amnengi uJesu Kristu athi siphosolwa uJesu Kristu wakhomana. They know exactly ukuthi asalele ubhubhiso ngonaphakade. They know all those things. Asazi isihoko, alazi izulu, azi yonke into mayelana neChristianity. But athi sekwazile konke kungabashintshi. Lolo lwazi lwashintshi na. Lolo lwazi lolo aliwenza repent. Aliwenzi lolo lwazi athanda uNkulunkulu. Athuthumela kuphela uma ngibona uNkulunkulu but amzonda. Lelo lwazi lolo aliwenza amadimoni aphile impilo right ekumele ngabe ayiphile impilo efanele. Ulwazi nje uthe engqondweni zakho. But you know ukuthi uJakobe yini eshona. If unolwazi engqondweni yakho kodwa lelo lwazi lingabonakala empilweni yakho una indlela noma ukukholo nakho kufana ntseni nokukholwa kwamadimoni. Lokho ukukholo nakho kufana ntseni nokukholwa kwamadimoni. Just know things but those are that zikushinde ngayo. Umolaya bandleni Rock of Ages angabazi bazalwane ukuthi unolwazi ngetheology ethile right things. Yazi izwi kaNkulunkulu kumele ishunyele kanjani. Uyafunda incwadi ethile empilweni yakho, uyafunda izwi kaNkulunkulu. Actually we have a big deal of knowledge. But umuze kumele sibuze wona ngabe yonke lento oyaziyo iyahambisana yini nendlela ophila ngayo na. Uma njengendlela yokuphila kwansuku zonke ungaphikisi okwala maqiniso wakholwayo. Ukholo wakho kufana ntseni ukholo kwamadimoni. Ukholo ongasoze kwasindisa. Ekugcineni kwemihla uNkulunkulu uzowathatha wonke amadimoni awasekulahlweni kwengunaphakade nolwazi lonke akade enakho because lelo lwazi alizange luze lwashintsha. Ekugcineni kwemihla uJesu Kristu uzothatha bonke abantu akade bezibiza ngabazalwane, abantu akade benolwazi kodwa ulwazi ungashintshanga impilo zabo abase kulahlweni kwengunaphakade kanye namadimoni. You have a demonic faith. You have a demonic faith. Let me say these things bazalwane. Awusindisiwe ngenxa yendlela owasindiswa ngayo ngelanga wasindiswa. You can just decorate it. Ngelanga engasindiswa ngalo mina kwazamazama izulu. Ngasizwa ngeno ngwangcwele. But you are not saved only because of idrama eyenzeka ngelanga wasindiswa ngalo. Mhlawumbe usindisiwe even nangenxa yevesi owalizwa ngelanga wasindiswa ngalo. You can quote a very powerful verse. Usindiswe uma indlela ophila ngayo namhlanje ihambisana nokukholwa kwakho. But if indlela ophila ngayo namhlanje ingahambisana nokukholwa kwakho, it doesn't matter ukuthi testimony yakho ipowerful kangakanani. You have a demonic faith. Jesu Kristu uxwayisile ngokwethemba insindiso yamanga. Ofuna incwadi kaLuke chapter number 6 verse 46 to 49. Uthi ngibizelani ngokuthi Nkosi Nkosi nibe ningakwenzi ngikushona. Yilona loyo oza kimi ezwa amazwi ami awenza. Ngizakukhombisa ukuthi ufana nobani. Ufana nomuntu owathi uma akha indlu wemba wajuba wabeka isekele edwaleni kwafika izikhukhula umfula wayishaya leyo kepha ayikwazanga ukunyakazisa ngokuba yakhiwe kahle. Kodwa ozwayo angenzi unjenga nomuntu owakhe indlu emhlabathini ngaphandle kwesekele. Umfula wayishaya yawa masinyane kwabakhulu ukugilika kwaleyo. Naku ukukholo okusindisayo. Ukukholo okusindisayo yiloko ukuthi noma zifike iziphunguvungu ziyishaya leyo ndlu leyo ingawo ngoba yakhelwe kwi-foundation eqinile. A solid foundation. A solid foundation. Uncwadi kaJohane chapter number 13. I'll just quote a few verses. Verse number 13. Ufundeka kanje. Ningibiza nithi mfundisi Nkosi. Yebo nisho kahle ngokuba ngiyikho. Uma mina inkosi nomfundisi ngigeza izinyawo zenu. Nani
ke kufanele nigeze izinyawo ngokuba nginika isibonelo sokuba nani nenze kanjalo njengoba ngenzile. Ngiqinisile ngithi kini isisebenzi ngaphezulu komqashi waso nothunyiweyo ngaphezulu komthumileyo. Uma nikwazi lokhu nibusisiwe nxa nikwenza. Anibusisiwe nxa nikwazi kuphela, nibusisiwe nxa nikwazi futhi nikwenza. Eka 1 John chapter number 4 verse number 4 kuya verse number 11. Nina bantwanyana ningaba kaNkulunkulu nibahlulile ngokuba lokho kimi mkhulu kunalo sezweni. Bona bangabezwe ngalokho bakhuluma kwezwe nezwe liyabezwa. Thina singaba kaNkulunkulu, omazi uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa ngokuba siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Bathandekayo, kumele sithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Bonke abanothando bazelwe uNkulunkulu futhi bayamazi uNkulunkulu. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu luthando. Uthando lukulokhu ukuthi walubonakalisa kithi ngokuba athumele ezweni indodana yakhe ezele yodwa ukuba siphile ngayo. Uthando lukulokhu akusikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu, kodwa yena wasithanda wathumela indodana yakhe ibe inhlawulo ngezono zethu. Verse number 11. Bathandekayo, uma uNkulunkulu asithanda nathi simelwe ukuthanda. Siphethe bazalwane singaqhamuka naso kulamazwi ilesi sithola lapha ku verse number 20. Verse number 20. Siwulandile. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa ongenayo imisebenzi kuyize na? Siwulandile. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa ongenamsebenzi kuyize na? Impendulo yethu imethi, no, we are right. We are fine. We understand. Right? We got it. Yes, bese ngenayo knowledge efanele, but up to this verse, now we understand. But what if ulala namhlanje and usuzwile izwi kaNkulunkulu but awakabi convinced ukuthi ngempela ukukholwa ongenamsebenzi kuyize? Uthini uNkosi uJakob? Uyisilima. Uyayifuna? Uyisilima ukuthi amazwi kaNkulunkulu esefundwe kangaka, izwi kaNkulunkulu sechazwe kangaka, izibonelo sezivezwe kangaka, awukafinyeleli kwi-conclusion eyodwa. Uma ukukholwa ongenayo imisebenzi kukukholwa okuyize. Uyisilima. Isilima bazalwane ibona bonke abantu abaphikisana neqiniso lokuthi ukukholwa okusindisayo kuvela ngemisebenzi. Isilima ilabantu laba abathi ngikholiwe mina therefore ngaphila noma kanjani. Isilima labo bantu abanokukholwa kodwa ukukholwa kwabo ungenayo imisebenzi. Namhlanje i-conclusion thina kumele sibe nayo after ukubuka izwi likaNkulunkulu. We are convinced noma sineqiniseko sokuthi ukukholwa okusindisayo ubonakala ngemisebenzi. Ukukholwa okusindisayo ubonakala ngemisebenzi. uJohn Makota ubekhathazwa yinto ekhathaza bonke abafundisi abashumayela izwi likaNkulunkulu namhlanje. Bekhathazwa ngabazalwane abasebandleni nakushunyayelwa khona izwi likaNkulunkulu, kodwa bona abangasindisiwe, abangakholiwe iNkosi uJesu. Umbuzo esingayibuza wona namhlanje, uthini ubufakazi bempilo yakho? Makubheka impilo yakho ungabheka lokho kusho ngamazwi akho, iyabonakala yini ukuthi ukholiwe iNkosi uJesu? Uma ungalenzi izwi likaNkulunkulu unokutshela leqiniso namhlanje awusindiswanga. Ungalenzi izwi likaNkulunkulu awusindisiwe. Izindaba ezihle kumele siphume nazo sonke namhlanje. Ungaphuma kulo mnyango namhlanje usindisiwe. Uma ungaphenduka ezonweni zakho ukhona iNkosi uJesu ngokweqiniso, iBhayibheli lithi namhlanje izono zakho zingathethelelwa ubuyisane noNkulunkulu ngomuntu uNkulunkulu amlisele ngokugama lakhe uJesu Kristu. So namhlanje phenduka ezonweni zakho ukhole iNkosi uJesu. Ngicela sikhole.